ithuba ke singene kuyona inkosi yethu ezaseThekwini njengenjwayelo sikhuluma nobaba umeya waseThekwini ukhansela Cyril Xaba. Siyakwemukela kuyiVuma FM namhlanje kuseni. Angibingelele wena uGabriel noMbuso abashayeli balolu hlelo nabalaleli ke bomsakazo weGagasi lapho sorry beVuma FM lapho sithi khona eThekwini ezaseThekwini. Kuningi kuyenzeka eThekwini kubhizi ngempela. Sikubingelela nje siyezwa ukuthi umkhandlu unxenxa osomabhizinisi abancane kanye nama cooperatives kodafake izicelo zokungenela iLions Den Business Plan Competition. Sicela usiphe imininingwane yalomncintiswano. Impela mfethu ngamla juko uyavalwa ke umncintiswano ngomhla ka-18 April. Ngabonke ke aba osomabhizinisi laba esithi ama-emerging abasafufusa and obusiness labo lenza inzuzo engeqile ku-100,000 rand. Nalabo ke esebe thekumele impande kodwa ke obusiness abo lenza inzuzo ephakathi kuka 100,000 rand no 500,000 rand. So ke mase kuba khona ke laba besithi ke sebe zikhondla esebenza ke umsebenzi ke ongaphezulu kuka 500,000 rand ngonyaka. Sithi ke labo ke abafake izicelo zabo ukubamba iqhaza kulomncintiswano. Iyona ndlela yethu njengomasipala yokuzama ukubalekelela ukukhulisa amabhizinisi abo. Kothi ke osohlonziwe ama-judges sokwesiwaqokile mase kubonakala ukuthi ungadiswa kanjani lo msebenzi awenzayo. Iwona umnikelo wethu ke njengomasipala ukuthi sibakhulise laba basakhula nasebephakathi nendawo nalaba esebethe ukusonzobala. Simkhumbuza umlaleli wethu ama-application forms aseyatholakala lapha e-Embassy Building 7th floor ku-number 199 Anton Lembede Street. Forms can also be obtained from Mrs. Zagala Center or the Cedar Thekwini office. Meya wami, ake sikhulume ngesabelo osethule emkhwandlini ngomsombuluko. Awusikhele nje phezulu nonkosi ukuthi lesabelo mali simi kanjani. Yabona ke isithele isabelo mali esilabo 71.3 billion rand and 7 billion rand wawo le mali 71 billion uhlelelo ukulungisa inqala uthuthukisa ngenqalazinda yethu lapha eThekwini kakhulukazi ebhekene nogesi nje namanzi kanye nendle kanye nomgaqo. Siphinde silungise naloko asibatha master water and ngisho nje ukuthi sesisemphakathini manje esikuphakamisayo emphakathini ukuthi bawubheke bayicilonge baxoxisane nathi babone ukuthi kuphila bona ebebona ukuthi uma bebengaqinisa ngakhona le mali ke ugesi uzothola isamba nje eso 859 million rand ukulungisa nje ama power stations nokulungisa nje inqalazinda yakho ugesi. Amanzi wona athole imali ela ku 583 million rand okuyilungisa nje inqalazinda yamanzi. And kanjalo ke nalaba be sanitation ezothutha kwenhle kusabela imali naba abazosithola. And angisho nje ukuthi indlela thina njengomasipala angisho futhi ukuthi nemali 1.1 billion rand yokudila nje yokudila nenkinga zamanzi ekusona lesi sabelo sesimali. Kodwa ke uyazi ke mfethu ukuthi imali esisebenzisayo sosiqoqa emphakathini ingakho sesinonga abantu ukuthi bawakhokhele ama-services bawakhokhela amanzi ngoba siyawathenga bawakhokhela ugesi ngoba siyawathenga kanjalo nokuyisa ugesi amanzi kubona siphampa sibenzisa ugesi ukuhambisa amanzi kuwaphampa sise emizini yabo. So ukubambisana kulesi sigaba kubaluleke kakhulu and then u-Eskom naye ke ngoba uletha ugesi kuthina esiwusebenzisayo uthi ke uzokhuphula ugesi ngo-11.3% and thina ke sasifaka nje ipercent nje encane lodwa and senza u-12.7% and kwase kuzothi ke laba bamanzi umngeni wathena ke uzosinikeza
wathi uzokhuphula amanzi ngo-13.5%, thina safaka nje iphesenti 1.5 njengomasipala, and senza u-15%. And ngamanye mazithina-ke sifake nje 1.2% lapha ezikhundleni, 1.4% emanzi kugesi, yafaka-ke 1.5% lapha emanzini. And ukulekelela-ke ukuhambisa-ke nokuthuthukisa indlela esihambisa ngawo ugesi emphakathini nokuhambisa ngamanzi emphakathini. Asibonisane nje kuleyo ndawo. Meya kunemiziki edonsa kanzima, ngabe ikhona inhlelo ezobhekelela ukuthi nabo bayakwazi ukumelana nalama increase azoba khona? Njengoba uqinisile-ke mfethu ukuthi imizi ayilingani njengemino. Kukhona-ke uthola ukuthi noma ngabe thini ngeke bakwazi ukuthi bawakhokhele ama-services ethu ngenxa yesimo abaphila kusona. Sike sibheke umuzi wakho-ke mfethu ukuthi uyimalini. Uma ungaphansi kwa-350,000 rand, sike sisho ukuthi ngeke sikuhluphe sifuna ama-rates kuwena, nogesi esiwufunayo kuzoba yilo ka-150 kilowatts per hour othola free, and per month kuzothi namanzi kube 6 kiloliters of water othola free umndeni wawo ngamanzi. Kodwa uma ku-white bakulapho uyazi-ke sekufanele kubhadale, ngoba kusho ukuthi usebenzisa ugesi kakhulu, usebenzisa amanzi makhulu, ukuthi-ke nibaningi kulo mndeni kunalokho osuke ukubhale phansi. And noma nisebenzisa izinto engaphezu kwezidingo zomuntu okulelo zinga lelo. Mazothi-ke laba-ke imizi yabo ephakathi kwa-350,000 no-650,000, and i-combined income, household income, and you-7,000 rand, nabo-ke sibabonelele. But labo-ke kufanele beze phambili ba-aplaye, ngoba kungenzeka umuzi wakho siwazi ukuthi uphakathi kwa-350 no-650,000, kodwa ngeke sazi lapho kini ukuthi i-household income ingakanani. Oza-ke ama-social worker ethi azokhuluma nawe, akuprofile, abone ukuthi indeed uyaqualify ukuthi uthole lelo mcimbi. Kanjalo-ke nalaba-ke imizi yabo ephethwe abantu bempesheni and ney'ngane ezithiwa child-headed households, kuba nesibonelelo nabo abanikeza sona. Abantu abeze phambili bazosho bacilongwe ukuze bakwazi ukuthola lama-free basic services, kodwa uma uqualify mfethu, ngifuna uku-emphasize lokho. But ngeke sazi ukuthi uyaqualify until you come forward and usendlale phambi kwethu, sikubheke sikucilonge mase siyakucertify. Meya, siyabonga kakhulu ukuthi sixoxe nawe namhlanje ekuseni. Mhlawumbe lakho nje lokugcina libheke kubahlali beTheku. Yes, angibonge iVuma FM ngokubambisana nathi ngasonke isikhathi ukuthi makunezinto esifuna ukuziphakamisa emphakathini, sizise emphakathini. Ngokuxhumana kwethu kanjena mfethu, ngisho nje ukuthi sebeqalile ukukhokha abantu, sebeqalile ukubona isidingo sokukhokhela ama-services, ngoba bayafuna ukuthi babone iTheku liba clean, ihlanzeka, sikwazi ukuthi sikhanyise ugesi emgaqweni, senze konke lokhu, sikline ayi-veg, konke lokho sikwenza ngemali esiyikho emphakathini. Umnikelo wabo senza nabo umsebenzi wethu weTheku ube muhle. Ngicela sibambisane, siqhubeke sibambisane ukuthi nalabo ekade bengasibona isidingo sikuze singaqali sibajahe ngomthetho, bakhubeke nabo bakhokha. Ngibonge iVuma FM nabalaleli bangivuma. Siyabonga kakhulu. 8:28 kanti-ke sophinde sihlangane futhi ngesonto esizayo ngesikhathi esifanayo ezaseThekwini, sikhuluma nobaba uKhansela umeya weTheku esemthanda kakhulu ekuseni.